Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizongiphethe uSanele bringing umuntu wakhe uMbali. Let's get into it. Sanibonani babukeli, igama lami uSanele Zulu. Ngize la kule show le Save My Relationship. Ufuna ukuconfessa kumuntu wami uMbali. Ngichite nosisi wakhe. And sisi wakhe ufuna i-serious relationship. And mina ngikho la, angimthandi. So angazi uMbali uzoyithatha kanjani. Yo, it's your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngizongiphethe uMbali. Ngiyaphila njani futhi? Ngishap noSanele, ushap. Mnandi bhuti wami mnandi. Sho, uyazi ukuthi bani lo ngihamba naye? Ya ngiyamazi. Ubani? uSanele Zulu. Okay, yini umuntu wakho? Ya umuntu wami. How long have you guys been dating? 4 years. 4 years. And how are things going? No, it has been going well ever since. No, okay. Umuntu onjani uSanele? Like sumuntu right. He's loyal, ngokwazi kwami. Compassionate. Yeah. Okay, ninabantwana? No, that's not what You guys planning to? Yeah, but not now. Oh, okay. Wena Sanele umuntu onjani umuntu wakho umbani? uMbali umuntu oziphethe kahle yabo, ne-respect, uyangihlonipha kakhulu yabo. Futhi hayi, nabazali bami futhi bayamthanda yabo. Hloniphekile nje. Relationship yethu ihamba kahle the way planning ngakhona. Even though ama-relationship anama-mistake wabo yabo. Umuntu ayikho perfect, uvela nenkinga endleleni. Uya ngokuthi kumele wena uzibhalanse kanjani, uzimele kanjani indoda. Uthandani ngaye? Inhlonipho nje nothando lwakhe angipha lona. Oh, okay. Yeah. So igama lesho yethu it Save My Relationship. Mangabe kunenkinga ku relationship yenu, you come here bese niyakhona ukuzikhuluma inkinga zakhona. You either fix it or if ayilungiseki into yakhona, you don't fix it. Yabona? Then uthi uhlale ku relationship and a toxic. So what do you think? Do you think kunenkinga mhlambe ngawe or ngaye? Ngazi, are you cheating on uSanele? Uyazi mina ngikaze ngimchitela uSanele. And I don't think ukuthi khona into engamosha relationship yami yakhe. Okay. Ithi ngimuphe i-chance ukuthi akutshela ukuthi kuletheleni kule show. Ungamchazela ukuthi umletheleni kule show yethu ne? Okay. Mbali. Ngaze ngakuchazela kanjani umuntu wami ne? Mara mina uhlezi wazi ukuthi ngikuthanda. Noma ngayenzakalani but ngiflopile this time. But bengazi ukuthi ngizoflopa kanje. So ngepete yambali mfethu ngile ngaphuza ngaze ngayeqela yabo. So ngile nopalisa mfethu sisi wakho but bengazimiselanga. Ngiyaxolisa bengazimiselanga. So upalisa after maviki nyana uthi yahlahle natala ngibhekile yabo. So mara bangazi ukuthi thina sayishaya. So ufuna serious relationship like ufuna siphusha into ehambayo like ufuna ngikaphe wena. So kuyonke into engayenza ngalana nopalisa kanjani? Wali bengidakiwe. Angikhona ubekutshala as i-mistake. Uyazi ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ukhumule umuntu? Ambali lapha ngithemthekile but bengekho sure ukuthi like ngiyathemtheka. Nomntana kithi, ngathemtheka ngomntana kithi. Kuyonke. Bani mina bengazi. Oh, bowazi ini? Nokuthi ngijwayela kabi. Ngijwayela amasimba kahle. So mina sonke lesikhathi lesi ngilibe ngiloyal kuwe. When ithatha leyo nto leyo as a joke, bani islima la. Mara baby asu islim. It's not like This baby. So wongazi ukuthi usisi wakhe upalisa bengazi ngifande out after into yenze. After bekuyi crowd like bengazi ukuthi Akaza kutshela ukuthi unosisi. Bengangitshela ngikaze ngambona. Ngikaze ngambona. So if bongasusisi wakhe bangekayazi le ndaba ukuthi umchithela. Bekazowazi mara after isikhathi esikhulu owayamthanda ngifuna ukumloza bekuzoba nzima ukuthi ngimtshele i-secret engaka. So ukuza la nje Angikhona ukubheka ebusweni khona manje ngiyayisa ngihleli la.
Angihamba lecunga yisho izinto leyo like bekuyimistake. Sengishilo right now uyakhona ukuyenza noma yini ekhona ukuyenza. Makabe kwamaphutha la amaphutha baby sawalungisa mos. Kanjani nosisi wami? Nosisi wami. Conga ibeke ngosisi. Wayekela abanye abantu ngaphandle estradeni. Welanda usisi wami. Doesn't matter ukuthi usisi wami awumazi or whatsoever. Mala is not like I don't give a fuck instead. Ngijwayela amasimbi. And in bold. Ngijwayela ukungithanda kwakho akungenzeki ngis right now. Mara baby kuwe bengakuthandi Ngicela ungangibizi ngobaby uzokhona ukungihlonipha maybe. So yini ekwenza ukuthi umtshele? Is it because ubhalisa ufuna serious relationship noma kunento ekudlayo angazi yini ekwenza ukuthi umtshele? Eish. Umbali like ungibekezelile yabo. Umbali ungibekezelile Khotman lam like eish bekada yabo bekada for mina. Ngimpunga bekada for mina. Anganaspan bekada for mina. Yabo mapete yami angitshengisa mfethu ukuthi like uda for mina. Yabo ngishota nga something ngishota ngemali yokushana amajita uda for mina. Yabo ayukuthi ngincenga kugelo wami yabo but ngibonga ngale nto le ngokuchita. Yo Benijola nopalisa noma izanzakelile into khona? Eish. Khotman lam lapha mina bengidakiwe yabo. So ngihlangane nephi nopalisa? Eish. Love mina bengithi ngochama. Yabo. So bebathe wena usaphumile. So angazi khona naye ya bekaphumile bebaphumile beba e-shop nabanye abangani bakhe. Inzakala nini le nto le? Eish. Ngepete yami love. Lithambe niphumile lapha ne-Shoprite lithi nothenga i-1 nebhodlela. Lithambe ngize ngithi mina eish ngicokusala kancane like angifuni manje kuhlangana nabanye abantu ngepete yami so kuzoba ne-crowd ngizova overcrowded. Yazi angizwani namehla abantu so lithambe isala naye like ngisho ukuthi like besingekho babhaka kangaka yabo so sile sakhuluma la but bengazi ukuthi kuzenzakala amanyala so mina ukuphuma kwami ngithi ngitoilet mangiphuma e-toilet so ula yabo so angiphushele e-toilet so easy. Ayikho kanjalo lava ngizange ngithi ngizi it's just that I don't think mhlambe ingqondo yami ithemthekile noma mhlambe okay angazi ngene expect ukuthi mina ngenze khona manje. Lava ayikaba ne mina ngithanda wena ngimthanda upalisa. If bongithanda ngale ndlela bongekwenze lamasimbo wayenzile ngijwayela kabi mina. So manje ufuna ukulungisa izinto nomuntu wakho noma kwenzakalani? Ngifuna ukulungisa izinto nomuntu wami but usisi wakhe yangilandelela. So wena ufuna usisi wakhe angakulandeleli? Ufuna asuke kusisi wakhe? Ngithi beyangiqinisha ngale nto le ukuthi like if mina like angibi like kushole naye uzoconfessa yena kuqala ku. So wena wayenza sure ukuthi okay uzofika kuqala ukuthi utshele umuntu wakho lento enzakene? Eish but besuke isikhathi esikhulu but after that we understand it's just that nje ezinye izinto nje bengekho serious besikhuluma besixtana efonini kuphela nje. Just ukuthi nje angaconfess fast yabo so bese ngibona ukuthi aish la ngizobe ejivini serious yabo so bengasenadabuka Khotman lam so umbali ngiyamthanda mbali ngiyakuthanda umuntu wami ngicela ungixolele mbali. Hey put iblang right. Awusamfuna ubhuti? Khotman lam ngithe ama-fixed relationship nosilangakamusi. Khotman lam ngiyacela mos uthe ama-fixed relationship la ngicela ungikhulumele Khotman lam lamani. Azoyikhuluma ubhuti abantu kusukela ubhuti abantu ayikho into azoyikhuluma la. Angeke umxolele? No. I don't settle for less. So if bewachithele nomunye umuntu beside usisi wakho kuzoba ngcono mara nakhona bekuzoba i-big issue. Kube benzeke kuwe lento le ukuthi yena akuchithela nobhuti wakho bozozwa kanjani? Abengiyombulala mina makaye maka mina ngiyamthi Khotman ngicela singayibeki kanjalo. Lo angithi sifuna ubona ukuthi okay uthi akuxolele masi wear out lento le uthi umjolele. Eish. Masijikisa amatafula. How would it feel to you yangithona? Azu Khotman lam uyindoda ukudlelwa Khotman lam eish. Awukho mnandi yabo. Ngiyazi nakumantombazane like ukuthi intombazane idlele. Uzange ibe kanjalo mbali. Uyashuka khona. Sanda sama ngisho kakhotha ngizange ibe kanjalo. Okay to make things short usanele la kahamba achwe nopalisa. Wona yamshiya. Mina right.
futhi. Hayi balicinga yenza into yenzayo mbali. Sengiyayenza mina ngizohlula ngenza into engiyifunayo wezwe nekhona ngenza into oyifunayo. Abantu Be mistake mbali mfethu sisidlulile emzimeni obukhulu mbali makanyazi le ukuthi ispeaker nasi mbali ngiyacela mbali qongezelele. Chida yini? Umuntu omnyazi but ngikwazile ukuza neqiniso mbali. Ngiya appreciate leyo nto leyo. Ngiyazi ukuthi akukho enough. So kwebo izwe kusisi wakho bozofila njani? Bozomthemba usisi wakho? Khona manje ngisathemba umuntu angazi ukuthi ngizorela kubani khona manje. Umuntu wami uyangijidela usisi wami uyangijidela ndabachita boyi2. So imihlanga ngihlangile mina. Wena awubreak ngomuntu wakho kusisi wakho? Obviously umuntu wami engihlele ngakhuluma naye ngaye ebantwini bakithi. So abona ukuthi mhlambe nawe uyenze i-build up ukuthi khona ukuza kumuntu wakho. Mara kumnikeza ispace ukuthi ahambe kumuntu wami. Naye kumnikeza ispace ukuthi ayekele usisi wami amheye ngale ndlela leyo ngi-understand. So if you were to find out ukuthi mhlambe umuntu kade wrong usisi wakho, would you forgive umuntu wakho? No. Baby mina ngitshelile baby ngibhedda ukuthi ngifuna ukuspend isikhathi Takes 2 to tango. So in conclusion, Bengeke yenzakale if wena bongafuni. Naye bengeke yenzakale if wena bengafuni. Baby ngitshela ukuthi ngifuna sibe siyi2 angifuni ukuthi kuyenzakale into enkulu. It's But okay. angisho ukuthi Ngiyamxolela mistake ngiyamxolela. yakho. It is okay. Mara mina nawe uphelele. ngicedile yes. Baliconga yisho into leyo mbali. Ayisengisho. Ngiright ngawo ngigrand ngawo. Ambali ngiyacela mbali angeke nje iphupho lethu nje liphele kanjalo umuntu wami ngiyacela umuntu wami ngiyacela. Wena bowucabangani molana naye? Akukho ngicabanga but Into boyicabanga. Yini uyahlangile. baby Right, ngasho ukuthi second. utshwala bengihlangisa baby. Ayikho leyo nto leyo. Mina ngiyakhona ukudaba abangani bakho bangishela into engihlala ngitshela ukuthi abangani bakho bayangishela ngeke ngathatheka mina. Because I got balls. Ngaphela Awusingi easy targets. ngasho ukuthi ngiyaxolisa most baby. Ngithe ngiyakuxolela it's fair. Abantu wamele umnika isikhathi mhlawumbe azicabange nihlukane kwamanje Khotman lami. bese uzophinda abuye futhi ku. Hayi angeke hayi Khotman lami ayenzakale. Ngiyamfuna mina umuntu wami like isikhathi mangizomnikeza umuntu Khotman lami angeke. Isikhathi uzothathwa umunye umuntu. Bazongidlela Khotman lami. Bazongidlela Khotman lami. Maningi amarobdo la ngaphandle Khotman lami. Bazongishaya ngedlap fast lezi zinto zibanga amaphela. Angeke ngisamthola Khotman lami. Khotman lami ngiyacela acunga bali. Ngiyaxolisa umuntu wami ngiyacela umuntu wami ngiyaxolisa. Ngeke iphinde yenzeke lento leyo. Ngisafuna. Ngiyacela. Mina ngicela accept ukuthi ngisafuna. Ayisabona nami ukuthi ngi-accept ukuthi la nomntana ngithi mina ngicela ukuthi Angilali naye maka umuntu wami makabe kuthi. Mara iyenzakele. Ayithi nazana ningcono. Into engaku-advise nokwamanje ukuthi like asimuphe isikhathi sokuthi azicabange, hayi isikhathi eside nakhona ukuthi azicabange bese uzicabanga nobani. Ngoba sijwayele ukwenza izinto yazenzani ukhuluma nabo boyi2. Khotman lami wafaka amanzi endlini. Ucabanga ngani ngani? angeke yenzeke le usuyambalekisa manje Khotman lami yabo usuyambalekisa Ngoba manje amuzwa athi right. Eish I think ngamele siva lapho ngoba solebela sijika izinto singayitholi kahle. okay cela ngitshele Sangifonini ngizikithi ngizikwami don't do anything. Ngicela ukuthi nje ungisi at all. phela kuzoba nzima mos uthi ingqondo ikhohle mos after isikhathi singaka phela ngiyacela ungavumeli usisi wakho angene ebintwini thini. Awu. Woso usisi wami wenze yonke lento le. Angiphiki Ayiwani. angiphiki baby nami nginalo icala la ngiyalivuma icala lami ukuthi ngibe careless ngenxa yotshwala but baby angizange like ngize naye ngamtshela ukuthi like angeke ngikwazi ukuyenza so. Ngisacrifice izinto eziningi for wena so now I sacrifice izinto eziningi for wena so angeke ngeke into ekhona ngento engekho. Bekumele ucabange lento le before kuyenzakala anything. I think the best solution lana ukuthi usisi wakhe abe khona and then we can try to fix this thing yabo. Ngoba kwamanje solibela sikhuluma. Ngiyabona ngathi sathukuthele Khotman lami but esho kumlozi enye into yabo. So ngiyazi
ngisigubhile isilonda so asimuphe that benefit of a doubt angithola simuphe ispace sakhe bese sophinda sibuye kuye sikhulume naye angithola bali ngiyaxolisa mbali mara yaxolisa ke ngiyamxolela. okay. nakuthanda ningintwana. It is what it is. Before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share.